Hayi ke namhlanje sokwengizwa. Yewena. Leli igwinya kade lila. Igwinya lani? Igwinya bengizokwenza ngani babethi. Isone. Angazange ngagwinya mina, okay? Igwinya kade lila ngoba bengibalile. Anginazi, angizange ngagwinya mina. Yewe, no wena sikhohlakala. Bayisikhohlakala. Uwe mfana sithi Ukushakala. Ukushakala. Yabo wena. Angusabi mfana wami yes. Angusabi na wazi wehlule. Akwazi wehlule. Thembela wosala. Come la shit. Uzokushaya wena. Wosala ngusabi. Ukushaya wena. Ngusabi. Wena Unaman. Wena uzofundisa kitchen. Fundisa bani? Come to China.